Asangenza uThobani. Ngabe ngimhlangene nabangani bami manje. Azingabuhlungu emoyeni wami. Engabe ngade ngenzani. Athi ngifonele ugogo mhlawumbe usangavuma ukuthi ngihambe. Vele abantu abangazi enyokweni. Ngingane yodwa nje angikayibhubhudli kakhulu. Mhlawumbe uzovuma ugogo. Hello. Sawubona gogo, imini uZodwa, uZodwa waDlamini. Oh, kanti wena ufunani wena siphoxi sengane? Gogo, ngisacela ukuhamba bandla nami. Uyahlanya yini wena ngane? Uyazi nje umuntu ongeseyona intombi akwazi ukuhamba namatshitshi. Ufuna ungonela ingane zami? Gogo, ngisanengane eyodwa, kusangconywana. Yini engcono? Yini engcono? Aseve wazikhipha kumina ngenkathi umithi wena ngane. Ngeke ngisamitha manje. Usulethe wena ngane kwangamele kwasekuqaleni. Ngiyaxolisa gogo, ngiyaxolisa. Cela ungivumele bandla ngihambe. Vele abantu abangazi enyokeni. Umoshela isikhathi wena ngane, ibhasi isisendleleni, ngiyalungisa la. Nami ngisangageza manje. Hawu gogo. Namhlanje izodliwa mfana man U uzobona izodliwa ngisho mfana. Hola Mathi. Awola ndoda kuhamba kanjani? Okay. Sure. Lo mjida abantu uzofuna amanda yini? Ya, mfethu futhi ube ikhathi zabo lezi mfethu. Hayibo manje abaxhumananga yini njengoba sengala? Hayibo, indaba ukuthi abaxhumananga naye. Akekho amanda baba. Uyephi? Hayibo, amanda emhlangeni. Hayibo. Konje izola bekuye emhlangeni. Eh mfethu bahambe bonke bahambile nemama lakho uAwandi. Hayibo. Sho lo mjida uzoshaya ibhomu mfethu. Hey, mhlawumbe asithembe ukuthi ayile khona. Ya, sithembe mfethu mhlawumbe ayile kuyena. Ibo. Hey ngeke kodwa ayile ke njengoba esuka kude kanje eza la. Eh qinisile mfethu phela umjitha uhlala kude kabi mfethu. Hola mthetho. Awe kuhamba kanjani? Awu grand. Showcase. Nginesifiso na esilapha enhlizweni yami nginesifiso na Hola Machitsi. Hola. Awuthini ngamjitha ka-Amanda noma laphayana? Sazi nathi. mfethu. Mhlawumbe uzobheka u-Amanda. Imaka umjitha ufika nini vele? Kade fikile. Pho Amanda angaphuma umjitha wakhe emlindile. Hayibo mfethu, Amanda akekho nje. Akekho, uyephi? Hayibo bahambile baye emhlangeni. Manje lo mjitha ngoba esuka kude kanje, bengingasuka kude engakhulumanga naye. Ya mfethu, nathi yonke into esixakayo leyo mfethu. Imana nqona sihambise kuyena somkutshela. Hayibo Majida, wathi sifike akayile kuyena. So yenze njani? Phela sojika sibuye kubuhlungu kabi lokhu hambela umahhala. Ey ya mfethu iyayenza isenze into eshoyo mfethu. Asanikena wena mjitha. Awushintshi noma sekufika ubhuti madlisa awungifihli ngenxa yokuthi anginamali ukuwe iyodwa into engichazayo ukuthi enginakho dala uyakwamukela Hayi mjitha hamba kanjani? Right Machidi. Kade sikubona umile la umele ndoda. Hayi ngimele nje mfethu. Hawu, ungavele usuke le uzomalana ngobani? Hayi no kuyimela nje ungatheni. Hayi ngeke. Zakuyamangaza ke lokuyimela kwakho. Mjidi uzobona u-Amanda yini? Hayi angizuzobona yena. Eh ingcono ngoba uzile ubona yena. Bese thina uzobona yena. Akanti ingane mangizobona Amanda. Akekho amanda lana. Akekho. Eh akekho kodwa ngoba uzile kuzobona yena. Sambeni Majida. nawe mntana nomuntu awusiyi uthathekile. Ayi, ithi ngikwi-pride ngiyobuza kula majida lawo. Into engithanda ngawe mntana nomuntu awusiyuthathekile uma nami noma mabolo eduze kwakho yebhakile ile ntombi eqhenya ngesuka la ile ntombi engashusha ninabangani ile ntombi eqhenya ngesuka la. Majida, ngithiwa Amanda akekho? Akekho. Uye bafethu. Uye emhlangeni. Ha! Ngaze ngayisilima. Hawu majida pho benithulelani sonke lesikhathi? Ubuke wasibuza? Hawu nani benibona nje ukuthi ngise Amanda. Imake mjita. Wemjita, ngiyabi mina. Uyaphi? Ya. Angazi uyavela mfethu. Nathi besingazi ukuthi uyaphi. Ish, Ubuya vele. bengizobona Amanda. Zobe usukelana endlini ungaconfirmanga. Hayibo, sakhuluma ngomsombuluko. We usathemba amantombazane wena. Ish, Hari mjita. Mina ngibeka wena mfethu iphutha, ubusukelana endlini ungaconfirmanga. sakhuluma ngomsombuluko. Ubuya nini vele? Ubuya kusasa. Hayi ngeke ngiyagoduka mina. Imake, imake. Manje kusho ukuthi ubuhambela ubala. Musana ukudlala ngomjida nina goduka mjida. Goduka mina bafana. Hayibo. Hulumeni cela usize ungalivali Hey Cina. Khona umuntu odayisayo la yini? Cha akekho uya esontweni. Nosipho indaba angadayisela. Unosipho akekho emhlangeni. Emhlangeni. Yeah. Ah okay, ntwana. Kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami awuphela. Mfethu, Kanti uJustine, indaba enamanga phela. namanga ngani futhi mina manje? Wathini ngoNosipho? Wathini ngoSipho uma kuthiwani mina? Awumele. Uthi ngiqale ipanga. Qaswa ngamshibela uNosipho. Ah ndoda ngisengamshibelaningi futhi. Cabanga ngizweni. Uzweni. Ngizokuthiwa uNosipho babuye emhlangeni. Hayibo, hayibo amanga ke lawo. Nami ngizwile kodwa akekho kuwo. Angikholwa ndoda ngeke. Ngoba ngikholwa asamsombheka kuwo. Ayasa. Mangapheli iqolo eminye imizi yovala mangapheli iqolo eminye imizi ngitshela uma wengane kuthangile ukuyokwakha ngale onjalo ebasali nehlobo ngizofuna zonke insuku njalo shona malanga shona malanga sekukude lapha engiyakhona shona malanga shona malanga. Wagcina! Wagcina! Wazalana. Hawu. Ila malume abongi. Singabophandi hulumeni ngicela usize ungalivali iqolo singabophandi awuphela uma ngaphela iqolo eminye imizi yovala uma ngaphela iqolo. Njani ntwana? Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila. Uphi Nosipho? Unosipho akekho. Ukephi? Uya emhlangeni. Hayibo. Ah okay ntwana sungahamba. Okay, sengikuwena manje. Chaza ke ndoda ngilalele. Hayibo emhlangeni kuya abantu abanjani? Kuyamatshitshi baba. Baba yekuqamba amanga baba angeke. Uzohlawula ngempela ngiyakutshena buka. Hawu kodwa vele. Sekwamshibela yini? Nga nga. Seke yini? Kodwa kusalayo. Yeke sicacile nje ukuthi vele wawuqamba amanga. Wow. Waze wangisiza umhlango bese ngivelele bo wena. Ngcono mina nginayo intombi wena unayo. Buka manje usufaka mina manje endabeni zakho. Hayi baba, ngiqamba amanga baba, ngeke Ngikushaye baba. manje. Hayi kulungile hayi kodwa futhi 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 othi ngihambe nje la. Kuyokusiza impela ukuthi uhambe ube ngikushaye. Vele unamanga. Nginesifiso na esilapha enhlizweni yami. Nginesifiso na.